Kwivideo yami edlule ngike ngathola umbuzo othi uma ngempela kungukuthi uShembe wayethunywe uNkulunkulu kungani pho ebe ngwamaZulu kuphela futhi ebela kwaZulu kuphela. Okokuqala nje ngizocela ukuveza ukuthi akekho umuntu ongathi mayethunyiwe ekwazi ukuhambela umhlaba wonke. Ngisho uJesu Mbala akakwazanga ukuhambela umhlaba wonke. Wagcina nje ehambelela amazwi angakubo kuphela. Futhi ngethukile nami ukuthola ukuthi uJesu khona la bengamazi khona. Ngiqala ukuthola manje mina ukuthi kunendawo la iBhayibheli lingavumelekile khona. Kodwa ngenxa ukuthi kuNkulunkulu sisuke sifana futhi sisuke silingana. uNkulunkulu kuzo zonke izizwe kuba nomprofeti amvusayo okuyena ozofundisa abantu ngoNkulunkulu. Njengoba ngisho nakumaSulumane nje kwathunyelwa uAllah. Mawunakusisa inkolo yamaSulumane iyinkolo yobuNazaretha, iyinkolo egcina iSabatha, iyinkolo engagundi njengobusuku buka amaNazaretha ngqo. Kanjalo futhi njengoba nathi savuselwa umprofeti Isaiah Shembe. Ngakuveza ukuthi noJesu kahle kahle wayeyoshua futhi eyiNazaretha. Kodwa ngeke ngisabuyela kakhulu kulokho ngoba bangithuka kakhulu abantu. Ngase ngikudlulisa futhi lokho. So ngizokuveza ukuthi uNkulunkulu mangase kuthiwa ngempela wayethuma umuntu oyedwa ukuthi ekwazi ukushumela ezizweni zonke, kwangeke kuze kwazi ukwenzeka ngoba umhlaba mkhulu kakhulu ukuthi ngempela kungahamba nje umuntu oyedwa kube uyena otshela abantu ngoNkulunkulu. Ngitholileke nezinye izizwe nazo ukuthi nazo zinabo abaprofeti bazo okwakuthunywa ababethunywa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ezobafundisa ngemithetho kaJehova. Bengizokuveza nje lokho ukuthi zonke izizwe uNkulunkulu uyivusela abaprofeti ukuthi befundise izwi lakhe. Futhi uNkulunkulu uthuma abaprofeti kuphela. Akabathumi abanye abantu, kodwa ke leyo ndaba indaba yangelinye ilanga ngiyobe ngiyichaze ngelinye ilanga, hayi namhlanje.